Sikubukele sikubingelele naso swena namhla. Usabingelwa inkeshezane kashukela. Eyasalazi ukhumeza ngakubetha lathula. Uma khulunywa isho ungazithi umashe uzama ukuzothi into oziyonakala. Bukele ngumukela kuyingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Namhla ke mbukele sisaphinde futhi saba nenhlanhla enkulu futhi. Siphinde sivakashele kaNdaba. Sivakashele uMageba. Sikumukele Mazulu, sikumukele naso swena namhla. Siphinde sithokoze ukuba nawe. Engathi ke siyaphinde sithokoze ukuthi hayi namhla ke indaba ihleze ikuphi ukusiphathele kanjalo nje kodwa awesiqala sikubingelele indaba zethu. Ngiyavuma nkeshezana ngiphinde ngibabingelele ababukeli ngibonge futhi ukwamukelwa igama ngusibongile ngwalazulu agokumansele ithalaneni ithalathula Indaba zethu. Akwesizwe ndaba namhla usiphathele ziphi? Phela kuyaziwa lapha sisenkundleni yengxoxo siyasixoxe lapha. Aha. Nkeshezana namhlanje ngizobuza ukuthi isiphi isitho enyameni yomncamo esihamba nomakoti uma eseyogana? Oh. Siyabonga Ndaba. Awasithembe nawe umukelo uyayizwa le ndaba. Ukuthi uMaZulu ubuza ngoba ngalela langa sasixoxe ngodaba lwenkomo yomncamo uthi namhla ke ngoba ngangithele inkomo yomncamo ingumphako kamakoti. Ngakuba isiphi isitho? Cha Ndaba lapha ngolwazi lwami uma sikhuluma ngayo inkomo yomncamo iyayithi ke uma isihlatshiwe ke yahlinzwa kuba khona inyama ephinde ihlezwe isibili lapha mase kwathiwe isifuba bese ke isihlinzwa ke yona kusuka yaphezulu lapha kanjalo kuthiwa leyo nyama insonyama. Lensonyama ke inyama ethuma ngabe seyiphekwa iphekwe nayo futhi ifaswa nje ifinde ukuze izokwazi ukuqoqeka kahle iphekwe ke uma isiphekiwe yavuthwa ke iyayibe isipholiswa. Ithi uma isipholile ke bese ke sekuthathwa lokho okuthiwa isithebe. Ababukeli ngiyathemba ukuthi bayikhumbula indaba yesithebe. Kuyakuthathwa ke isithebe ke bese igoqwa ngesithebe. Ithebe ke ngayilingani kuba khona esincane kuba khona esiphakathi kuba khona esikhulu. Uma uthi wona leyo nsonyama ithanda ukuba isithebe isitsha ukudla ukuthe xaxa baye bathathe ke inqoza yomuzi bayixhume ithebe zibe mbili ukuze sizokwazi ukuthi sikhave kahle lenyama yakhe ngoba phela iyona nyama ayisebenzisa uma eselapha emzini. Le asuke ezoyatha laphana akayithinti nakancane mawuthi futhi ube uzala abantwana nabo kuthiwa cha bangayithinti. Endabeni nje esengithawe ngijule kuyo le ndaba ukuthi kukhona nami into engikhathaza la odabeni lwayo ukuthi thina bantu esimphelezelelayo siyasithola singabibikho inyama okuthiwa hlezi umphako njengathi ibe phela ingeyakhe lo ntombazana. Nifike lapha ezibuke nanhlaliswe khona nilinde lo yamuntu ukuthi kube khona anipha khona. Umbuzo uthi ngoba le nyama eyakhe losimphelezelelayo kungani ngekho thina esiphathelwe? Ngisala yilo nkulumo umuntu. Kungani thina engabikho esiphathelweyo nithi senibakaza nilambile lapha nithi niyakhuluma nalo muntu othe ucela nimphelezele ehambisa ingane. Athi hayi umuntu osigqilazayo yinanga lo. Bebese uyibuza ukuthi mina njengoba ngila ngimenywe lo yamuntu noma ngimenywe lo othi ngimphelezele ahambisa ingane. Ngoba lapha enyameni yenkomo yomncamo
ubaba wekhaya unalo ilungelo lokuthi aye enhlokweni lapha uma esivuthiwe afika idabe phakathi aye esithantini uma kunjalo asidabe phakathi yonke inyama ekhona lapha angaba nawo ophisa abathathayo abazile ukuthi nje uzakwazi ukuthi uma ngabe sehamba bawumphako wabantu makufuneke kuphekwe namagadangane ojeqe kube khona kwenzela ukuhlize kwabantu abahamba cha akwenzeki uyedwa nje lophelezelwayo uyena otholakala engovikelekile esimeni sendalo kwesikhathi uzegcine kwenzakala ngcina sekuncinzwa ukukholokana ukuthi nalezi intombi ahamba nazo zikwazi ukuthi zihlafune ngoba phela loya muzi okhonjwa umuntu kuthiwa iwona ofuneka ngabe uletha something kulabantu abasezibukweni so ngibuye ngikhathazeke lapho mina ukuthi kahle hle kwenziwa yini thina esiphelezela untombazane yokwenda ukuthi singabi nakho okuthiwa nathi sikuphathelwe okumphako kunye naye why lo mphako ube wakhe yedwa kodwa kubulawa inkomo enkulu yazi yahlinzelwa ngisho insonyama izitho zosala emuva sidliwa abantu abakade bengeza ukuhamba njengoba silambile seyintabeni nje bona laphana baya komunye umuzi futhi ohlabileyo bayodla thina asinakiwe seyintabeni lapha sefune kusasa mina ngithuke umkhwenyana kusasa ufune ngithuke umkhongo nayi le nje yasilambisana umbuzo uthi lo ongicelileyo ukuthi angimphelezele ahambise ingane ungihlinzeke ngani mina yabo so izimo nje ezifana nalezo ezikhalisayo kodwa ke ngokombuzo wakho ndaba insonyama engiyaziyo iyona nyama ahamba nayo iyona nyama emnandi iyona nyama ethambile iyona nyama nje eyaqokwa babona ukuthi cha uma enaleyo nyama uzodla kahle akazi ukuba nayo incindezi engenasidingo yabo cha ilokho angazi noma ukhona omunye ubufisa ukubuza ngayo lo mbuzo noma kanjani hayi Nkehlezana ngiyaphenduleka ngicabanga ukuthi nababukeli baphendulekile asibonge Mowela asibonge kulowo mzuzu ukubukela kwakho sinethemba lokuthi sizawulokhu nje sisondela ixole mabe kuba khona ibanga kungekho engiphosayo sisuke sisabambeke lapho sibambeke khona kodwa siyanithembisa solokho siqhubekile